Kulindeleke ukuba uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa amemezele inguquko Khabinethi yakhe ngemuva kokubamba umhlangano namaqembu angamalungu omfelandawonye kakhongolose SACP kanye neCOSATU. Ukuzwa kabanzi ngokulindelekile sikhuluma nomhleli wezindaba zombusazwe lapha SABC umZwandile. Shando sikwamukele, sibonge kakhulu ube nathi eindabeni zakusihlwa. Siyabonga. Hayi, amaviki asemaningana impela lokuqagulwa ukuthi uMengameli kungenzeka enze isimemezelo mayelana noguquko Khabinethi yakhe. Ingabe lolo guquko noma leso simemezelo into esingayilindela kulezi insuku nje izayo? Impela nje obusushilo nje kulindelekile kulezi nguquko zenzeka. Ukhumbule phela ukuthi omunye wabakhethwa ebuholeni beANC ufikile embalula kwakungqongqoshe, manje useunobhala jikelele weANC. Leso sikhundla sifuna ebeseluthuli house isikhathi sonke. Okusho ukuthini na uma bephuma kulesi sikhundla sobungqongqoshe wezokuthutha kufanele kube khona omunye. Siyakhumbula futhi ukuthi nosekela mongameli uDidi Mabuza useke wathi ukuphahluka washo ukuthi hayi sengikhulumile nale yansizwa ukuthi angicela ukushenqa. Ngaleyo ndlela ke sinesiqiniseko futhi esikwaziyo ukuthi umongameli uyaqhubeka ke nokubonisana nombimbi ukuthi mhlambe yini okumele yenzeke. Khumbula phela ukuthi mangabe ukuthi uzokwenza lezi nguquko, yebo unegunya yena njengomongameli, kodwa ke akaziyele lapha njengomongameli nje uthunywe yiqembu. Kubalekile ukuthi ke ehambisane nalabo adlelana nabo iSACP, COSATU kanye nezinye izinhlaka azokwazi ukuthi ke esho ukuthi yazi ukuthini kukhona into engiyicabangayo, kodwa isinqumo sokugcina esakho. Manje kulezi nguquko nje basibale ekwafile imbalula kanjalo nesekela bekuyisekela lephini iphini likaMengameli uDavid Mabuza. Ingabe iziphi ezinye inguquko esingayibona? Enye ke engicabanga ukuthi ibhekwe abantu ngamehlo abomvu ekangqongqoshe wezikagesi. Umongameli ke wayisholo yena eParliament ngesikhathi ethula inkulumo yesizwe wathi ngenxa yokuthi sinezingqinamba ezinkulu kuzomela ukuthi ke wathi ke sengizosungula ke isikhundla sikangqongqoshe ozobhekana nogesi. Esinye ke enye ke into ebheke kakhulu lokho, kodwa ke ngoba phela uzobe ezoguqula iKhabinethi mhlambe ngokubanzi ziningi inguquko. Uzokhumbula ukuthi ubonile uSihlezikalala ehoxa kuhulumeni wakwaZulu eParliament elikhulu, sabona noParkstar weGauteng nakuba bengashongo ukuthi yini beyilapho, kodwa kuyasinika umqondo wokuthi ingoba mhlambe bezokhetha iKhabinethi. Uzokhumbula phela ukuthi umongameli uze ekwazi ukukhetha ongqongqoshe kufuneke ebakhethe uma bephuma eParliament. Unababili kuphela nje abantu angabakhetha abangewona amalungu eParliament. Lezo sikhundla ke zivele zigcwalisiwe. Siyazi inogodongwane noIbrahim Patel babambele lezi sikhundla. Sithema sibona kwenzeka lokho sabona ukuthi nebala kukhona okuzayo. Hayi, asazi impela ukuthi yozala nkomo Shandu indlebe zethu siyicijisile ukuze ukuthi ngabe iziphi lezi nguquko. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho. Mhlambe kuleli viki nje. Silinde nje sicije singabe ngeke saba kude. Sibonga kakhulu umbukelile obekumzwandile ke besixoxisana naye ongumhleli wezindaba zombusazwe lapha eSABC.